Let's get indaba zo-1 KZN TV ifundela usamukeliso kaNgqulunga ngikubingelele mbukeli asikubhekele ihamba phambili usuku namhlanje. Isilo situse amasosha aguqe eDRC indida ngokufa kwenduna eMthwalume kanti impuntshile imashi yeMK eMhlathuze. Isilo uMisizulu kaZolithini Zulu uncomeke isibindi samasosha kuleli aphangalale ezweni lase-Democratic Republic of Congo DRC ngokuzinikela kwawo kujutshwe kuleli yalizwe. Usho kanje ngesikhathi kethula inkulumo yakhe kuvulwa kweshamthetho sesifundazwe KwaZulu-Natal eMgungundlovu. Ingonyama iphinde yadlulisa amazwi enduduzo emndenini yonke lahlekele abathandiweyo bayo ngenxa yesikhukhula kulesi sifundazwe. Sivuliwe ishamthetho sesifundazwe KwaZulu-Natal njengoba kuyisona kuphela esithatha izinsuku ezimbili ukuvulwa. Namuhla bekuwuhlelo lapho kuvula khona ngokusemthethweni isilo. Kanti ongangeze lakhe ngesikhathi ethula inkulumo yakhe udlulise amazwi enduduzo emndenini yamasosha akuleli aphangalele ezweni lase-DRC. Bakwethu kubhlungu okwenzakalayo kodwa ngenxa yezivumelane esinazo ngokwehlelo lweSADC siyi-South Africa kubhlungu kumele kubanjiswane siwumhlabuhlangene. Okubhlungu ukuthi amasosha ethu ayafa. Ngicela ngikhalele onke amasosha alimele eDRC. Ngikhalele nezihlobo zabo ngithi madudu alwehlanga lungehlanga sikanye nabo ebuhlungwini ubabo ngoba siyazi ukuthi kuba khona kwabo nomsebenzi wabo kade bewenza kade bevikela izwe. Ingonyama iphinde yakuveza ukudabuka kwayo ngenhlekelele eseyenzeke KwaZulu-Natal edalwa izikhukhula lapho kuholele khona ekutheni kudlule abantu ezindaweni ezahlukene zalesifundazwe. I would like to say my deepest heart feelings for the victims who just recently passed in the recent floods. But as I know, our emergency institutions will do what they have to do. It is an issue of human settlements and where we put those people after they have been relocated from their homes which have been damaged by the floods. Okunye ongangeze lakhe akhale ngako ubugebengu nodlame kanye nokubulawa kwamakhosi. Women, girls and children continue to live in fear in our province. Too many have suffered unspeakable brutality, rape, violation, and murder in the acts of inhumane that shame all of us. This is not the society our ancestors envisioned. We must do more. We must stand united, traditional leaders, government, civil society, and every citizen to say with one voice, enough is enough. Amaqembu ezepolitiki azwakalise ukuphawula kwawo ngenkulumo yengonyama. What I would have liked to hear from the king is rural development. I think we've become a reactive government, not a proactive government. And when one goes around rural communities, that's where the real poverty and inequality is. And with a vehicle like the Ngonyama Trust, the royal family, I think we need to start developing rural economies to create jobs. Into ebaluleke kakhulu uma kungahlonishwa ubukhosi kulesi sifundazwe sakwaZulu Natal ngoba isifundazwe that is dominated by indawo zamakhosi. Okubalulekile ukuthi kube nobudlelwano obuqinile phakathi kwazonke inhlaka nobukhosi. Yiloko ingonyama okokuqala ekhulume ngako. Okwesibili okubaluleke kakhulu udaba olusematheni nolingasusa udungunyane mawulalele lapha phansi udaba lokuphucwa kwethala ilicense. Thina sinomlando kusuka emuva ngesikhathi kusekhona into kwakuthiwa iBIC. Saba bokuqala ukushintsha ithala sesisusa KwaZulu-Natal Finance Corporation KFC. Salenza ithala. Saphasisa umthetho ngenhlanhla ke wawuphasiswa yimina lo ngisewungqongqoshe. Sawuphasisa umthetho ithala ke sakwazi ukuligcina for yonke leminyaka engamashumi amabili ANC semandleni ukuba lisebenze. Ngawo ke siwu-ANC simile ekuthenini asikho isidingo sokuba kuvalwe ithala. Siyakwamukela ukuthi uma kukhona inkinga ongathiwa zikhona lezo inkinga okokuqala kuzona inkinga zepolitiki
inkinga zokuthi uma kusolwa ukuthi kukhona abantu abangaphethi kahle noma bangenzi kahle. Mengameli ke use-appointile i-Special Investigating Unit SIU ukuthi iphenye kulezo insolo ezibalwayo. Asikushiyele ke kulabo bomthetho ukuze basitholele ukuthi kuyiqiniso yini noma kulona. Asikwazi. Njenge-EFF siyafisa futhi ukuthi siqinisekise ukuba sizosupporta whatever initiative isilo esiza nawo qinisekiseni ukuthi abantu bayalibona uzinzo babona futhi ukusebenza okuhle phakathi kwesilo kunye neNgonyama Transport. Kanti ke njengoba bekuvula ke iNgonyama namuhla sekuyothi kusasa sekuvula ke yena undunankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal uThami Ntuli. Ezindabeni ze1KZN TV ngu-Ayanda Dube seshamthetho eMgungundlovu. Umndeni wenduna yesigodi saseNkangala umzwakhe Dlungele oneminyaka engama-61 uthi-ke awukholelwa ekutheni-ke induna ibulawe ukumuka komfula omkhulu wasemthwalume uQoloqolo. uSifiso Dlungele ongumfowabo wenduna uthi umfowabo bamfice nengozi ekhanda futhi-ke ngezansi abegqokile kungasekho. Uthi-ke bafisa kwenza uphenyo ngoba-ke abagculisekile ukuthi ubulewe amanzi yize-ke etholakale emfuleni. Lokhu kuveze ngesikhathi iqembu le-MK kwisifunda ugu lihambele lo mndeni. Ngemuva kokutholakala kwesidumbu senduna yaseNkangala Sintante emfuleni omkhulu wasemthwalume eQoloqolo, umfowabo wenduna uthi bewumndeni akakholelwe ekutheni ubulawe ukuminza emfuleni njengoba bemthole enengozi ekhanda. Lokhu kuveze ngesikhathi iqembu le-MK kwiLower South Coast liyobhonga emswanini. So sekutholakala ngalo losihlanu somuntu sesishile. Ngesimo bade samanzi. Kodwa mawubheka izimpawu zesimo ngamfica isona. Ngoba into zakho egqokile zikhona. Iblow itrunk engekho inika ikhona. Masend akhona ishirt likhona. Nengozi eyodwa ke la. Netende enyela. Kusuke babe udamazi namaphoyisa amanye kwabafika kuqala bathi hayi akuyona amanzi ngoba lo muntu utholakale elele ngomhlanje. Mawuthiwa amanzi akhipha akulahle noma kuphi noma kanjani. Kodwa nje watholakala nje lele ngomhlanje eqonde ukuthi njalo nomuntu othathwe wabekwa sevele sibeqedile mhlawumbe ngayo. Ngokwamazi sikholelwa kodwa ukuthi basho kanjalo kodwa ngesimo ayisona amazi ezomkhipha yonke into. Kodwa angishalo. Namaphoyisa kwabafika kuqala bathi ayakona mase lo muntu khona isandla esithini. Uthi bayafisa ukuthola iqiniso ukuthi kwenzakalani. Mhlawumbe nomndeni niyafisa ukuthi kube khona uphenyo olunzulu okuzoqinisekisa ukuthi kwenzakalani kahle kahle. Singajabula kakhulu mangase sithole isimo esinjengalesi lophenyo. Usihlalo we-MK kwi-Sub-Region uthi njengoba isimo semigwaqo ku-Ward 15 sisibi uyafisa umndeni ulekelelwe ukuze imoto ezobithwele umzimba wenduna ukwazi ukungena ekhaya. Njengoba nibona nje sila izimoto sizishiya kumabanga alingangaphezulu kwama-kilometer siwoka sizala ngenxa ukuthi kwamgaqo konakele akwenzeki lutho. Ngaleyo ndlela ke sizobheka ukuthi siyafisa nje ukuthi ungenelele phela uhulumeni kubantu abahlala emakhaya njengoba sike endaweni ezikemakhaya imvula njengoba zinje konakele kade sihambe emaxhaphozini ngale ndlela esimanga umgaqo awuvumi kwawona. Siyafisa ukuthi kungenelele ukuthi kulekelele ukuthi umzimba ongenana ufike ekhaya ugijima ukandakanda ugijima ugrade awufike la. Sesicela ke kuzona izikhulu zabaphathi ngenxa ukuthi phela isimo esibhekene naso sokuthi ubaba ukhansela wendawo ekuyena okhona la ka-Ward 15 akaphilile kwayena umhlangano nje usekuphela izinyanga ngezinyanga ungakazi ubizekela kule ndawo ka-Ward 15. Ngaleyo ndlela ke sizocela ukuthi ungenelele uhulumeni ngoba inhlekelele leyenzekile into ebengalindeleke umuntu. Ngaleyo ndlela umzimba kunzima ngale ndlela ukuthi kwamzimba amathuba ukuthi ufinyelele ekhaya mancane kakhulu ukuthi kufinyeleleke la ngenxa isimo somgaqo. Usihlalo we-MK eLower South Coast uthi njengoba befike isimo emndenini singesihle khona bazolekelela ngakho. Isimo ke la ekhaya sisibonile ukuthi asikho kahle ngenxa yesystem. Ikhaya la kaDlungele licindezelwe isystem kakhulu. Sumkhonto wesizwe ke sizokwenza unako lokho esizofinyelela kona sizokwazi ukufinyelela kona. Asisho ukuthi kukhona okukhulu esizanako kodwa sizozama njengenhlala yenza. Lo mbiko benuwethule lo Zamando Sicele wezindaba ze1KZN TV
Ngisemthwalume. Uhlalo weqembu le-MK Party kwisifunda King Cetshwayo Siboni Soxolo sasele komasipala uMhlathuze ngokudlala umdlalo wepolitiki kulandela ukubhuntsha komhlangano ngodaba lwemashe ebihlelwe yileli qembu ebekulindeleke ukuthi ke ibe susukwini lakusasa lesihlanu. Le mashe ke bizobikhalaza ngokungahlinzekwa kwezidingo zomphakathi kuhlanganisa amanzi, ugesi kanye nokunye. Njengenjwayole ke laba ke bafake isicelo kulomasipala nokuwumguduko olandelwayo uma uhlela imashi nokuyisicelo ke esingaphansi kwesigaba sesine phecelezi section 4. Laba ke isicelo basifaka ngolesihlanu lwedlule longomhla ka-21 laba beke sebethole email eqinisekisa umhlangano ukuthi ke uzoba ngomhla ka-26 ngolwesithathu. Kodwa ke kwathi kuseni ngawo lo sithathu bathola ke nge-email ethi ke umhlangano uhlehlisiwe ngenxa ukuthi ke uhlalwa lo mhlangano kungu-Esihlongwa uyagula angeke kwazi ukuphumelela. Sitheke sizilungiselela ngomhla ka-26 ekseni sase sivuka ke ngenye incwadi enye email esithi umhlangano awusezukuhlala ngoba usihlalo womhlangano Mr Esihlongwa uyagula angeke akwazi ukuphumelela ukuthi abe ingxenye yomhlangano. Kubeke sekusiphazamisa njengeqembu lomkhonto wesizwe ukuthi konje kwi-institution ka-government kahulumeni engangale okuwumasipala elindeleke ukuthi ngazo zonke ikhathi ihlezi isebenza ukulekelela umphakathi kungathi ngumuntu oyedwa ongekho emsebenzini bese kuba khona uhlaka lukamasipala olungeza ukusebenza phecelezi i-department. Namhla ekseni sesivuka ngenye incwadi phecelezi email esibhalelwe yona isibhalwa oyibamba likamphathi dolobha phecelezi uacting city manager osesibhalela ukuthi ngenxa yokugula komsebenzi ongekho kubese kuphoqa ukuthi umhlangano uhlehle ngoba uMr Hlongo noma umnomzana uHlongo usihlalo waleli committee. Kodwa ke uacting city manager obaba uMhlongo ube veza umbono ukuthi singahlangana ngesonto elizayo ngolwesithathu lomhla ka5 kuMarch ukuthi sizoxoxa. Ngemuva kokuthola i-email kumphathi kalomasipala namuhle kuseni bathi ke lokho kubathusile ukuthi ke ekuqaleni yini ebivimbile ukuthi ke uhlalo uHlongwa uma engekho kungabi khona othatha izitambo ukuze umhlangano uqhubeke. Uma ke sekunalolu hlelo lokuthi ucity manager usebona ukuthi engasithatha intambo aze aveze nosuku sinakho nje ukudideka ukuthi bekubambeni mhlawumbe kuyindlela yokuzama ukuphazamisa indlela esibesihlele ngayo ukuthi sifisa ukuba nemashi yomhla ka28 esesiqaphile ukuthi akukho yini okuzokwenzeka okuzothi akufane nalokho ngoba sikubuka ukuhlehla kwalomhlangano kuhenye yendlela yokusebenza kwezepolitiki phecelezi esingathi political move ngoba umasipala phela siyazi ukuthi uphethwe iqembu lenkatha kunokwenzeka ukuthi lokhu njengoba sifuna ukuhambisa izikhalazo umnomzana uHlongo usesetshenziswe ukuvikela umasipala ngokungenzi kahle kwawo waphindwa wasetshenziswa ukuvikela iqembu lezepolitiki okuyinkatha. Kuhlukelwe isikhalazo ababezidlulisa kulomasipala ukunqamuka kwamanzi, ugesi, ukungcola kwedolobha nokunye nje ukuthinta izinsiza zomphakathi. Empangeni khona la ukahamba khona amanzi ngolwesini azabuya ngomsombuluko ugesi into efanayo. Ingxaki ke yethu ukuthi umasipala awunayo yini i-department okuyiyona okuthiwa ikwa maintenance okuyiyona ehlezi ibhekelela ukuthi izinsiza zikamasipala kungaba ama-truck okuthutha udoti kungaba ama-truck amanzi kungaba amapayipi amanzi izintambo zikagesi alukho yini uhlaka kumasipala olihlezi olihlalele ukugada lezo zinto ukuthi zisesesimelini kuke kwahlala imigqomo la empangeni 2 weeks emgwaqeni sekunuka isesikhawini into abantu baze beyithuthele bona engwelezana isedlangezo isenseleni sikhala isilile esifanayo. Uthinto umasipala ngalolu daba ugcineke ungaphendulanga embuzweni ebebethunyelelwe yona kwaze kwaba ke udaba solifaka emoyeni. Asithishelele ezitolo sibe siqhubeke nazo indaba zethu.
Asikwamukele ke mbukeli ubukele zona indaba ze1 KZN TV nazi kuyihlokana kuyizona ehamba phambili oswini namhlanje. Isilo situse amasosha aguqe eDRC indida ngokufa kwenduna eMthwalume kanti impuntshili imashi yeMK yemhlathuze. Iqembu likaKhongolose liphinde lenze okufanayo nasesifundazweni eGauteng njengoba lisemkhankasweni ukubuyekeza kabusha kuyisifundazwe elingenzanga kahle kuzo okhethweni likazwelonke. Intatheli esimkatshubomvu kwezepolitiki uVile Mphungula uthi ke abantu banembono eyahlukene ngalezi nguquko njengoba abanye besola inhlese yezepolitiki. Ungenzi kahle kweqembu likaKhongolose okhethweni likazwelonke lwangonyaka owedlule kuphoqa ukuthi leli qembu liqhamuke nohlelo lokuzibuyekeza kabusha ebantwini esifundazweni ezimbili okuyiGauteng neKwaZulu-Natal. Unobhala waleli qembu ufikele Mbalula umemezela amagama abantu abazolekelela ukubuyiswa kokwethenja kwaleli qembu esifundazweni iGauteng kanjalo naKwaZulu-Natal nakuba abanye bethi lezi inhlelo nakuba abanye bethi lezi inhlelo zinogcobo okwehlukana ngaphakathi. Siyazi ukuthi kunembono eminingi kunezikhalo ezikhona ngokuthi inhloso yalezi nguquko bengezona nje ukuthi lezi fundazwe ezimbili okuyiGauteng neKwaZulu-Natal bahlolwe ukhetho langoMeyi ngonyaka odlule kodwa imbono ithi ikhona nenhlese yezepolitiki ngoba siyazi ukuthi yonke into eyenzeka ku-ANC manje asikwazi ukuthi siyisuse kwi-conference yabo ezokhetha ngo-2027 bathi abaningi-ke kungenzeka ukuthi lezi nguquko mhlawumbe umnumzane Ramaphosa uyazi ukuthi ngo-2027 izamele aphume kungene umongameli omusha right and uPanyaza-ke unembono ethi angasaphakame kunama-branches noma aseGauteng afuna ukuthi aphakame a-contest isikhundla sokuba umongameli. So-ke msakazi-ke bathi-ke umbono khona eGauteng ukuthi mhlawumbe ubesuselwa ukuthi aphazanyiswe ama-branches aphathwe abantu bakhe uRamaphosa. Leli qembu senomkhubo ukuthi omengameli bangawaqedi amahlandla abo kanti babona abantu abaqokiwe bezomeseka uCyril Ramaphosa ohlala esihlalweni sobumengameli njengamanje. Leli qembu lizoba nengqungquthela yokukhetha ubuholi obusha ngonyaka 2027 kanti nesifundazwe KwaZulu-Natal kwenziwe izinguquko ezifanayo. Siyazi le nhlangano inomkhokho omumbi ukuthi omongameli bayo abawuqedi ihlandla. Siyazi kwaqala lapha ngo-2007 u-2007 kune conference eLimpopo ePolokwane le ezokhetha umnumzane uJacob Zuma. Siyazi ukuthi emva lokho ngo-2008 uMbeki warekholwa okusho ukuthi bamehlisa esikhundleni right. Sibonile na umnumzane Zuma ngesikhathi kunokhetho ngo-2017 naye azange sakwazi ukuqedela kuze kufika u-2019 ehle kahle warekholwa. So-ke kunalokhu sabela mhlawumbe-ke kothi uma ngabe kukhethwa umongameli omusha ngo-2027 mhlawumbe umongameli na uRamaphosa arekholwe angafiki ku-2029. So-ke kunembono enjalo bese kodwa ke asithembe ukuthi mhlawumbe ngoba sizobheka sizwe ukuthi kwenzekani. Ilo mbono thina ngapha esingeke sisho mhlawumbe siqoqa amagulu ukuthi ngempela injalo imbono nje yabantu kodwa ke kungenzeka nje bekubalile ukuthi uma kunjalo yini mhlawumbe ngase ibazuzise bona laba abawu2 umnumzane uMbalula kanye nomnumzane uRamaphosa. Ukwehlukana kwangaphakathi ezinye zezinto eziholele ekutheni kusungulwe iqembu leMK Party nelibonakala lize ngamandla. Ezindabeni ze1 KZN TV kubika uThabani Maphumulo eRichards Bay. Othisha besikole samabanga aphansi iHapo Primary School eFilide enhlaneni likaMthaniya baqhakambisa kokubaluleka kokufunda kubantwana lokhu kuveleke ngesikhathi kuqhubeka umcimbi okubungaza usuku lokufunda iWorld Read Aloud Day lapho ke othisha begqugquzele kuba izingane zifundiswe zisencane ukufunda ukuze kube lula nokuthi zikwazi ukubhala. Uthisha uVezi Mhlungu uthi ngaphandle kokwazi ukufunda kuba nzima ukuya phambili. Lokhu kusho ngesikhathi kuqhubeka umbungazo wosuku lokufunda olubizwa ngeWorld Read Aloud Day eHapo Primary School eVryheid. World Read Aloud Day, it's a global event whereby we promote reading to ensure that ingane ziyafunda, because we understand ukuthi without the skill of reading ingane cannot go far. Asikhulumi ngokufunda for only academic purposes, but ukufunda should be part of your life ngoba if ungayena umuntu ofundayo uzoba nenkinga academically futhi uzoba nenkinga ukuthi ukwazi ukucabanga.
so nje ingane amongst ama-skills amanye ezafundayo esikoleni we teach them the skill of reading ukuthi zibe ngabafundi nje sifunde ama-newspapers zifunde iy'ncwadi zifunde anything that's around them because we're in a competition with ama-apps amaningi ahlukahlukene or WhatsApp, so now we are trying to discourage them ukuthi bafunde babhizi no-WhatsApp but babe ngabantu abathanda ukufunda. Kanti omunye wothisha uveza ukuthi ukufunda kulekelela abantwana ngobuhlakani. If ingane ingakwazi ukufunda ibe siyabambeka kuzo zonke izifundo because konke okwenzakala nje esikoleni it has to do with it's written, so into ebhaliwe ke idinga ukuthi kuze uyenze meaning ngayo kumele kube ukuthi uyakhona ukuyifunda. Ukufunda kwenza ukuthi umntwana akwazi abe creative ngenkathi ufunda ukhanda isithombe emqondweni okungukuthi awusitholi mawukuthi into ubuyibuka noma mhlambe yes mawukuthi into ubuyibuka ngoba isithombe suke sikhandiwe, kodwa uma ukuthi uyayifunda into uyikhandela wona isithombe, so that creates promotes creativity kumntwana into yokufunda and also increase i-vocab yomntwana amagama abemaningi awaziyo asho into eyodwa. So leyo nto ke bese translator to a child being able to write as well, because if you are able to read then you can also be able to write because sokusuna amagama amaningi and sokusuna information eningi suke ngoba kuthiwa ukufunda kusema countries amaningi ungakazi uye kuwona. Ophuma kumnyango wezemfundo uKhabonina Ncube uthi baqala umkhankaso wokugqugquzela ukufunda ezikoleni njengoba kuyinkinga yesizwe sonke ungakwazi ukufunda. That we have a reading challenge as a nation, according to our studies that have been made by PEARLS, which our learners cannot read for meaning. So hence we have a campaign, or read to lead campaign, like njengamanje we are celebrating World Read Aloud Day, which is part of any a campaign because we want to cultivate the love of reading kubantwana. We advocate ukuthi abantwana they must read a book a week at least. If it is possible on a daily basis, that would be much appreciated, and that is what we envisage as elites. Kube kuthobeka dladla ezindabeni ze1KZN TV ngiseHapo Primary School eVryheid. Isibhedlela iQueen Nandi Hospital eMpangeni sithi-ke umnikelo wembhedi yabantwana wenkampani South 32 uzohamba ibanga elide ukuze sikwazi ukunakekela ngokuphelela abantwana abagulayo kulesi sibhedlela. Lo mnikelo wembhedi uzolekelela isibhedlela ekutheni kube lula ukuhlinzeka ngosizo lwezempilo. Isibhedlela iQueen Nandi Regional Hospital siwamukeleke ngezandla ezimhlophe umnikelo wembhedi yabantwana oqhamuke eSouth 32. Lesi sibhedlela sithi ubudlelwane esinabo nalenkampani sebungeneleleke ekutheni ke kubakhumbuze kuloko abazibekele kona njengesibhedlela, kanti sekukaningi ke lenkampani ibanikelela ngezinsiza kusebenza ukuze ke bephathe kangcono kwisiguli zabo. It makes a big difference in the way we offer the services. We really appreciate the donation because now we are going to be able to manage or to nurse our patients in a safe environment, where we are not scared of this because it has secured cot beds, side beds, so our baby patients will be safe in those beds. It really fulfills our vision because our vision is partners delivering the future. So the relationship and partnership that we have established with South 32 has really assisted us in realizing our vision. So we really appreciate it. Njengoba isibhedlela sikahulumeni sishoda ngenziza kusebenza, umphathi wesibhedlela iQueen Nandi Regional Hospital uNqobile Mkhwanazi uthi ulangazeleleke ukuba ke ubudlelwano abanabo nalenkampani bunganqamuki. They've come on board, and this is not the first donation that we received from them. We have received quite a number of donations. The cameras, the equipment that is assisting us in improving, care to our patients. I wish to see this relationship that we have established continuing to the future, because this is not only for Queen Nandi. As we serve a vast population that includes other districts, that is Mukanyagute as well as Zululand. So we wish to see this relationship going forward so that even those that are from disadvantaged population will be able to benefit from the services that we provide. Inkampani ekhiqiza insimbi South 32
okuyiyona ebizonikelela ke lesi sibhedlela ngembhede yabantwana, ithi umsebenzi wayo ezibekele wona ukwenza ke umehluko emphakathini yahlukene. As our purpose at Hillside and South 32 is to make a difference in the communities of which we operate. Children for us are the most vulnerable in the communities, so actually being part of this donation gives us the knowledge that we are making a difference and we are contributing to the people that we work and serve in our area. Izindabeni ze-1 KZN TV, kubiNkosenhle Mthembu eMpangeni. Siphinde futhi sithi shelele etolo sibe siqhubeke nazo indaba zethu. Asiphinde ke sikwamukele mbukelo usabukele zona indaba ze-1 KZN TV sikhumbuze kube kuyizona behamba phambili usuku namhlanje. Isilo situse amasosha aguqe eDRC indida ngokufa kwenduna eMthwalume kanti impuntshili imashi yeMK yemhlathuze. Ake sibheke engosini yezomnotho. Irandi likuleli lu 18.45 cent emaqhathaniswa nedola lasemelika libo 23.37 cent emaqhathaniswa nopondo libo 19.33 cent emaqhathaniswa neeuro igolide lona $2,892.1 cent ounce wolongahluzo wona $72.53 umphongolo. Ake sibheke ke engosini yezemidlalo. Sekuseduze isithenjwa nokapteni Mamelodi Sundowns uThemba Mshishizwana Khuzi ibuye enkundleni ngemuva kwesikhathi eside engadlali ngenxa yokulimala. Lokhu ke kushwe ngumqeqeshi waleli qembu Michael Kadose eveza ukuthi ke lesi silomo somdlalo esingaconsi phansi kubalandeli sesiqalile ukuziqeqesha naleli qembu laseKlokop. Nakuba ke uKadose engaqakeli isikhathi esiqondile kuyisona lo mdlalo angasabuyele ngasensimini kodwa udalule ukuthi ke angasabonakale ingakapheli lesizini ka2024-2025 futhi ke ungakadlalwa umqhudelwano weFIFA World Cup ozobanjelwa eUSA ngenyanga kaNhlangulana. Nasike isimo sezulu esingalindeleka. Mbukeli-ke ziyaguqa bese kuphathele zona usuku namhlanje. Mina nawe sophinde sihlangane kusasa futhi ngase isikhathi esifanayo. Nisale kahle. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.